kahle i-Big Five ejele iphoyisa libopha nephoyisa namhlanje uzozwa abantu bathi ama-Big Five ama namabhunu ayikonke leyo nto i-Big Five libopha iphoyisa and cabanga mzukwane embuso kanti kuhamabhunu ama-Big Five fante ahle mara i-Big Five elengajimi ngabona ungangitsheli nge-Big Five lozothatha amapapa lapho lonika abafana ukuthi badla amantanyula lapha ngabona eholman mina nginevi yabona ngizokutshela enye into yabona amatroli wala majaya lapha njengalabo umadoda kanyarufa mina amatroli wamapapa lawo angeke ngine Big Five elengajimi lawo mapapa i-point yethu la ijele i1 insango nepapa. But I'm a Big Five. There's no dustbin in Germany. Yeah, there's no dustbin in Germany. Yeah. Yazi lapha kusho ukuthi manje sisuka sesishaka manje ngoba bona ngeSbig Five mase sizakhuluma ngeSbig Five siyaslenga phela bla wami la. Yeah. Ngoba bazokutshela ba there's no dustbin, there's no dustbin in Berlin. Yeah. 30 boxes ekuyana wenza. Except alles kamukana ngwana mshweshwe. Tama. Yeah. Uyazi manje lesuka kuyithupa professional. Yazi why? Khotman. Hey ngeke ngabona umhlolo. Uzobantwana abantu babize bathi half ration okusena akusihuye. Umthetho wama 26. Fanele ulindengane ngake ngithi undodo lova wena. Ungadla umdoko osuthu ogcwala amasiso ngathi Big Five basho njalo. Bathi mawena. And yazi ngeke ngahlangana nenkinga. Mabashayela abafana ngama ration kanje. Ngisebenza lapha emapapeni yawathatha wonke lamapapa asele amanye athatha ngamasimba ngishiya amanqindi Hotman for lamapapa imali yami ugwayi yami le angithi yazathenga le boshwa ziyadla la nami ngiyadla ngiyathengisa khona la ngihlala ngina yonke into kwaNsepo ngithenga ngazo lezi zinto lezi and zonke lezo zinto futhi mangisengifika futhi kule nkathi lezi amanye mazokuphuma inyama nasekuseni lesantamba ngithi basiphake eselini lezo lama 60 abaletha ngamatromo lethe siphuma lapha ngamatrol uzongithola ngihemile ke la hayi ngakutshela ngigcina sengisebenza eblock escape side bayazi bonke abaqeda ukuphakisa bashiya konke lapha uzowathatha lamapapa ngiyagqwalisa ngiyathengisa amanageri ayadla ke amanageri amanageri adla nestamp esilele lezolo uke bathi amanageri abafeta ayadla hayi lengulube ngiyayibona aza amanageri enzani athatha ingulube bathatha umdoko bathatha istamp lento zilele zonke izolo nomdoko bazophaka manje bahlanganise kanje badla amanani lejeri into bayicabanga basicabangela nje ipapa yabo yiwo abantu kufanele bathi amapringile ngothi yabona bangaka bayadla ke bona manje ipringile idla ipapa elingashima kusipringile lelo yabo verse mjayisa 2 mfana oje stand reg sona yabo nwendanje itama Chris for fat mare for fat vet nje plate tama for in Skarsa prezi no rokoshikishe angakakuboni manje black tama waya and who shama wela lapha ya waste am yabo ngoba lamapapa masiyatholele yazi intamba phela eHotman kuyajinywa la kudlala nje mu Chris jamutama that's the 30 box in Berlin 30 boxes on video yeah slack Alex kamukana ngwana mshweshwe alabaya kalikizisile uyazikhala ngibopha ama Greek punish Hotman sayehla kanje inyama zengulube inyamazane hayi ngithi surrender edemand sak wethu lamapapa yangena amaphoyisa nginandaba angizwayeka lamaphoyisa nginandaba yangena amaphoyisa nginandaba ngizobathola la wonke ngizwenza ukuthi ijele lingadle lonke ngizoyenza bangijwayela lamaphoyisa lamapapa sebangivalisa batshela amaphoyisa ngizokaga lapha ngithatha lamapapa nyafeka etrolini kanje bangibhekile bonke ufaka amakaka etrolini yeah ubona uzodla amakaka wakandula Petru babona undufaka amasimba wakhe etrolini lokudlela kwethu fanele baqhetha zonke lezi zinto waphekela iboshwa kabusha uke wakwenza lokho ngokwenzeka kaningi